Ngiyacela nje sihlabelele bese sidedela ubaba egameni likaJesu. Amen. Ohlezi kuyona akana kwesaba nokuba nokuba uzanya ohlezi kuyona ohlezi kuyona akanakwesaba ke nokuba ke nokuba umhlaba uzanya ohlezi kuyona akanakwesaba Ake sikhuleke sonke Baba onamandla wonke. Baba osithandayo. Baba osinakelelayo. Sikhona phambi kwakho namhlanje ekuseni. Baba onamandla. Baba wethu. Baba osinqobelayo. Baba ohlala nathi. Wena wethu Thixo wethu akekho munye ibandla lakho leli Baba wazenzela lona walithenga ngegazi wewedwa owehle ezulwini dayili asika wehla weze emhlabeni uNkulunkulu onamandla wonke wadala ibandla lakho walidala ngegazi wanikela ngegazi lakho silapho Baba dayikhasafaila sathengwa nguwe wasithenga ngenani eliphezulu wasithenga ngegazi akekho noyedwa ongayincoma kodwa Baba sibonga wena sibonga umnikelo wakho mnikelo opheleleyo mnikelo wegazi dai i aside Baba namandla sinqoba ngawe Baba sehlula ngawe Baba siphumelela ngawe. Phambi kwakho Baba. Phambi kwakho Nkosi. Egameni likaJesu. Let's listen in America today. Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele ke ofisi lesifunda ngegama lika Jesu. Ngibingelela abafundisi bonke, abavangeli, abashumayeli nomama ngokunjalo. Ngibingelele umama wethu Thabekhulu, mama wethu Qamata egameni likaJesu. Ngibingelele ke uDocas omuhle. Ngixolisele ke uMamvelase akalalanga namhlanje. Azange abe right empilweni. Usuzolandela emazweni esikhombisa. Ngiyethemba ke naye uyangithandazisa egameni likaJesu. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibingelele isibaya ngegama likaJesu. Obaba nezinsizwa, bingelela abasha ngegama likaJesu. Umphathi wabasha bamntombela nobaba uMvelase, abaphathi beSunday School, umama uMdluli nosisi wethu Khanyisile ngegama likaJesu. So siyabonga kakhulu bazalwana, ke sithatheni izwi lenkosi. Second Chronicle chapter 2, siqale ukufunda ku verse 4. Sesiyafunda iziKronike zesibili sahluko 2 verse 4. Bheka ngiyakhela igama likaJehova uNkulunkulu wami indlu ukuba ngimngcwelisele yona. La sithola uSolomoni lo okhuluma lamazwi. Uthi bheka ngakhela uJehova uNkulunkulu wami, ngimakhela indlu, ngakhela igama likaJehova uNkulunkulu wami indlu. Njengoba ngiqala manje ngakhela igama uNkulunkulu, ngimakhela igama ngoba ngizomakhela indlu, kuthiwa le ndlu ekaNkulunkulu wami. Ebe yena uNkulunkulu wasezulwini uthe ma umuntu engivuma siyokwehla nobaba, sifike singene kuyena, sihlale naye, sidle naye. La sithola inceku kaNkulunkulu ethi ngakhela igama, ngakhela uNkulunkulu indlu, ngimakhela igama. Kunazo zonke izinto ade ngazenza, kodwa uyabona ukuthi inkonzo eyaqalwa uyise ayizange iphelele, ngoba umphongolo kaNkulunkulu ungaphandle. Yingakho manje ethi ke ngakhela uNkulunkulu wami, ngimakhela igama, ngimakhela igama. Ma umuntu eza nomnikelo wakhe wokwakha, into yenzayo ezulwini kwaziwa ukuthi wakhela igama. Bonke abantu abadlulayo bathi elaphi leli bandla, kuthiwa i-African Gospel Church, ngoba kunabantu abayidelile bamakhela igama. Yingakho ukuthi le ndlu esizoyakha bazalwane, mighty Jesus. Izo-ownwa yithina, i-ownwe abantwana bethu, i-ownwe abazukulu bethu, bonke abazukulu abaphilayo emhlabeni. Haleluya, sebezelwe. Haleluya. Ake sizwe, sifasizwe ukuthi bathi izitini eziwu-10 malini, mthengele izitini eziwu-10, bese njalo uma ekhula umntwana wakho umtshela ukuthi mzukulu, uma umzukulu, uma kumntana wakho uthi leya ndlu leya ngafaka izitini eziwu-10, ngakhela uNkulunkulu igama, kodwa lowo mnikelo kwakungowakho. Sibona ukuthi ikhona yini isizukulwane senyawupe bhayili asika, sizoba khona yini isizukulwane sencithakalo? Haleluya, sizoba khona yini? Ngoba umnikelo unamandla. Mawungabheka nasebandleni nje mfundisi, akubhekwe umuntu umzalwane onikelayo, umqhathanise nalona okhala njalo ethi imali ayikho, kanti imali kaJehova. Mina ngamtest uNkulunkulu, ngathi uNkulunkulu uma ngabe ungibizile, uma ngilala ngingadlile ngibizwe wena, igama lakho ngeke ngilethembe. Bekuthi uqala kwami ukuphumela ivangeli, bekakathi uMamvelase akukho lutho namhlanje. Ngithi mina nawe uyazi. Athi yena ngicela ungaphatheki kabi, uwena ubaba efa ngikhulume kuye. Angiqondanga ukunikhombisa inhlupheko yokushumayela, futhi angifuni ibe kunina, kodwa ngifuna ukuthi uNkulunkulu ngimtestile. So sihleli nje sibone enye inkosikazi iqhamuka iphethe amaplastiki aka-Checkers, ifike ingene ithi anako ukudla, sidla inyama, singadli umroho, sidla inyama. Kuningi engakukhuluma, kuningi engakukhuluma. Khona insizwa kwelinye ibandla abangakukhipha okweshumi eyidayisa inyama. Ngifuna ukukhuluma ngoNkulunkulu ukuthi umnikelo, idayisa inyama eduze kwasemishini, ithi before iyodayisa ingene emishini, ifike ishiye inyama, eyidayisa inyama yenhloko, ifike ishiye inyama la. Ngithi ke ngize ngiyibuze ngithi wenzani, ngoba ibandla lakho linemfundiso ethi, athi ke yena mayengiphendula athi angeke ngikushintshe okusezwini. Mighty Jesus. Hallelujah. Uthi ngithatha isinyathelo sokwakhela uNkulunkulu igama, ngoba uNkulunkulu ngaleso sikhathi, ake ufunde incwadi, sobuyela kule ncwadi, ake ufunde incwadi yeziKronika 13 13 mangaphosisi, uthi first eyokuqala, zokuqala jikela ngale nje, uthi 13, uvule ufunde uverse, uqale verse 4. Cela ukukhuluma nje namhlanje, qala ku verse 4. Lonke ibandla lathi liyakwenze njalo. Qala phezulu, qala phezulu, qala ku verse 1. Funde nje, senze i-scripture reading. Funde. uDavide welulekana nezinduna zezinkulungwane nezamakhulu nabaholi bonke. uDavide wathi kulo lonke ibandla lakwaIsrayeli, uma kukuhle kini, uma kuvela kuJehova uNkulunkulu wethu, masihlakazeke sithumele kubafowethu abasele ezweni lonke lakwaIsrayeli kanye nabapristi nabaLevi. Emizini yabo enamadlelo ukuba babuthane kithi. Sibuyisele kithi umphongolo kaNkulunkulu wethu. Ngokuba asifunanga ezinsukwini zikaSawule. Lonke ibandla lathi liyakwenze njalo ngokuba leyo nto yayilungile emehlweni abo bonke abantu. Ake sithi leyo nto ilungile emehlweni abantu. Leyo nto ilungile emehlweni abantu. Lamazwi esiwashoyo ashiwo yibandla sekuqoqwe bonke abantu kuthiwe asibuyisele labo ingxaki yabo kwakuwumphongolo kaNkulunkulu asibuyisele umphongolo kaNkulunkulu uSawula angazange awunaka asiwubuyisele endaweni ngoba uNkulunkulu wakhuluma noDavide wathi Davide ngakhela indlu wathi uNkulunkulu ngifuna uDavid wathi ngifuna ukwakhela indlu wathi uNkulunkulu Davide ngiyazibona inhliziyo yakho yokungakhela kodwa angeke ungakhele wena ngiyokwakhelwa indodana yakho ngoba izandla zakho igcwele igazi. Kodwa into esiyibonga kuDavide njengoba uDavide uyathinteka kuKristu Jesu. Futhi noma ningathini uDavide noma uDavide uyathinteka noma ngabe ube nobuthakathaka kodwa uDavide uyinzalo. Haleluya, iline kaKristu Jesu. Haleluya, waze wathi uJesu, haleluya, Uyinhliziyo yakhe ngoba uDavide bekuyindoda eyibhekisisayo izinto zikaThixo. La ukhuluma nabantu bonke uthi sihamba sodwa sihambi noThixo. UThixo wasala esikhathini sikaSawuli ngakho umphongolo awukho. Umphongolo awukho. Manje kubalulekile ukuba esiqoqa waqoqa bonke abantu induna waqoqa konke waqoqa abapristi ukuthi akulanda umphongolo. Funda funda uqhubeke nje masinyane baba. UDavide wayesebutha wonke uIsrayeli kusukela eSihori laseGibhithe kuze kube sekuyeni eHamati ukususa umphongolo kaNkulunkulu eKiriyati Jeharimi. Umphongolo wawuseKiriyati Jekaria, yes. uDavide wenyukela kanye naye wonke uIsrayeli eBahala okungukuthi iKiriyati Jerahimi Yes. elalingelakwaJuda ukukhuphula khona umphongolo kaNkulunkulu uJehova ohlezi phezu kwamakherubi owawubizwa ngegama lakhe. uJehova ohleli kuphi bazalwane phezu kwamakherubi owawubizwa ngegama lakhe qhubeka. Bawuhambisa umphongolo kaNkulunkulu ngengqukumbane entsha. Kuthiwa ke kwakhandwa ingqukumbane entsha wathatha umphongolo wafakwa phakathi. Haleluya. Kwafakwa inkabi ngaphambili. Haleluya. Kwabekwe enye ezinye insizwa enye kwathiwa ayishayele. Yebo qhubeka qhubeka lisho lona. Bawuhambisa umphongolo kaNkulunkulu ngengqukumbane entsha. Yes. Bewukhipha endlini kaAbinadaba. Bawukhipha endlini yes. OUza noAhiyo bashayela ingqukumbane. Le nsizwa abayishoyo kuthiwa zona yizo ezazidriver. Haleluya. Zidriver lenqola edonswa izinkabi. Yebo qhubeka. UDavide naye wonke uIsrayeli bathokoza ebusweni bukaNkulunkulu. Ngamandla onke, ngamahubo nangamahabhu. Sebewubona uhamba, bewubona uhamba umphongolo, haleluya, bambona enyakaza uNkulunkulu, behamba naye, haleluya, beqophele ngoba uNkulunkulu lona, haleluya, unolaka. Sikhonza inkosi enolaka. Babehamba nayo baqophelele. Lithi ke izwi mawuqhubeka, aqhubeka baba. UDavide naye wonke uIsrayeli bathokoza ebusweni bukaNkulunkulu ngamandla onke, ngamahubo nangamahabhu. Bashaya amahabhu, bashaya zonke into ezikhala kahle, haleluya, bedumisa uNkulunkulu, belibona icebo lifezeka, ngoba icebo malifezeka kuba khona intokozo. Makufezeka icebo kuba khona intokozo. Mangabe umzalwane ebona ephumelela, uNkulunkulu emnqobela empini abhekene nazo, omunye uvuka ingoma komunye, umzwe ehlabelela, haleluya, athi unamandla ongakithi kunosezweni, ngoba uyambona uThixo uNkulunkulu wakhe uyamnqobela. Kuthiwa uDavide mayiseyibona ihamba, wabiza bonke abashayayo, wabiza bonke abashaya zonke izinto eyikhala kamnandi, ngoba into eyikhala kamnandi ezasenkonzweni, haleluya, uSathane wayintshontsha ezethu. Kuthiwa beshaya negubhu, bethokoza, bememeza, bedumisa, bembona uNkulunkulu ehamba. Yes, qhubeka. Nangezingubhu nangezigubhu. Yes, qhubeka. Nangamasimbali nangamacilongo. Awu madoda, isimbali ayikho la enkonzweni. Isimbali kuthiwa nangesimbali yiyo lekhalayo. Bahamba noNkulunkulu, akuyithinta mfana. Behamba nonamandla, behamba naye. Bamiswa abantu abadumisa ngomlomo, kwathiwa kekhalisa ivijona, kekhalisa, ngoba uNkulunkulu uyamuva, usuka endaweni uya endaweni. Ngoba asikakafiki la uNkulunkulu afune siye khona, haleluya, asikakafiki la. Kusazoba khona isikhathi la ekufakhale khona, khale khona izinto. Sihamba noThixo wethu, izwe lonke lijike lithi obani laba? Kuthiwa abahamba noJesu. Udumo malube. Hayi, likhasa. Udumo malube kuye Jesu. Udumo malube kuye. Udumo malube kuye. Yathokoza inceku kaNkulunkulu ibona umphongolo uyanyakaza. Behla nawo abafana, iy'nsizwa ziwubambile, haleluya, ziyibambile inqola, ziyayidrayiva. Kuthiwa ngalesikhathi bayidrayiva inqola, yashelela inqola, kwabonakala ngathi umphongolo uyawa. Uma kuhanjwa endleleni, zikhona ezendlela. Ungaphazami, ungaphazami, ngazenza uNkulunkulu, ngamncedisa uThixo, lindela yena. Funda baba, mlindele. Qhubeka baba. Ekufikeni kwabo esibuyeni sikaGidoni, uUza welula isandla sakhe. Uma befika kule ndawo yaseKhidoni, uma befika kule ndawo yaseKhidoni, uza ubona ngathi uNkulunkulu uyawa, kanti uThixo akawi, ngeke umwise uThixo. Ingozi kaUza walula isandla ethi uncedisa uThixo. Uyayazi lento oyiphethe, uyayazi lento ohamba nayo, inamandla. Qhubeka, qhubeka, ulula isandla ukuze. Ngokuba izinkabi zashelela. Ngoba iy'nkabi zashelela. Yebo, qhubeka baba wami. Intukuthelo kaJehova yamvuthela uUza, wamshaya, ngokuba welulela isandla emphongolweni. Ali asayifai. Usazange adle isono, kodwa inkonzo wayiphazama, walula isandla phezu kophezu konke, kanti ophezu konke kuyena olula isandla kithi. Aphezu konke wuye olula isandla kithi. Kuyophela mina, amandla kaNkulunkulu angeke aphele. Kuyophela mina, amandla kaNkulunkulu awapheli. Kuyohluleka mina, amandla kaThixo awehluleki, awancediswa. Wancediswa, wancediswa. Uyabona le ndlela oyithathileyo, fawazi ukuthi uhamba naye, uhamba nonamandla. Haleluya. Inkinga ka Uza, wafuna ukuncedisa uThixo, wayeka umsebenzi wakhe anikwe wona ukuthi wena shayela inqola. Asoyibheka manje uzuyithi cabanga ukuthi hayi, uyawa uThixo, uThixo akawe. Qhubeka baba, qhubeka. Wafela khona Sengiqeda lapho. Leli vesi, angiqeda ukushumayela. Qhubeka. Ngiyahlala ngibakhuza abashumayeli bethu bathi ngiyaqeda, engaqedi vele ngilivale iBhayibheli, uthe uyaqeda, kanti uma esethe uyaqeda kuye kwenzeka ukuthi asale sekukhuluma yena, kanti vele ngalesikhathi ethe uyaqeda uMoya oyiNgcwele bowusuqedile, abese ayiphazamisa into kaThixo. Haleluya. Ngcono ungasho ukuthi uyaqeda. Mina bengithi ngiqeda leli vesi, ungasho ukuthi uyaqeda, ngoba ekhathi uthi uyaqeda uvela uthatha isikhathi eside, mzalwane. Funda, funda, qeda ivesi. Wafela khona lapho phambi kukaNkulunkulu. Wafela khona lapho uze phambi kaNkulunkulu. UDavide wayibheka lento ukuthi awu, angazi noma wayesemjwayeleni uThixo, ngoba iBhayibheli lithi uDavide wamesaba kakhulu. Funda, qhubeka. UDavide wadabuka. Wadabuka, yes. Ngokuba uJehova emhlasele uUza. Wayibiza leyo ndawo ngokuthi iPeresi Uza kuze kube namuhla. KunePeresi Uza, indoda eyayincedisa uThixo. Kuthiwa namhlanje iPeresi Uza. Ngithi Inkosi, akungabi khona indawo eyethiwa ngami igama. Akube khona indawo engithi Nkosi ngakhele wena igama. Kungabi khona indawo eba negama lami la ngiphela khona. Angapheli Nkosi. Kodwa ngakhele wena igama. Qhubeka. UDavide wamesaba uNkulunkulu ngalolo suku, wathi, "Ngizakuletha kanjani umphongolo kaNkulunkulu kimi na?" UDavide akawuyisanga umphongolo kuye emzini kaDavide. UDavide wangenwa uvalo, wamesaba kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngiphakamisa isandla nje kuphela angishaya uThixo. Wayeseyicabanga uDavide ukuthi awu, njengoba ngihamba nawo sesijabule kangaka, lo mphongolo ngeke ngiwumikise emzini kababa, ngeke ngiwumikise emzini wami. Naye wayesebona kusho ukuthi eseyibukile ngaphakathi. Uma uhamba endleleni uba nawo amaphutha. Okwami lokho ukuthi indoda kaNkulunkulu ememeza abantu ukuthi bonke abantu abahlangane balanda umphongolo owashiywa uSawuli, kodwa uma usuhamba bayajabula, nanku umphongolo, sekwenzeka iphutha kukuza esehlala endaweni yathiwa ngegama lakhe, nanku umphongolo usiyaqhubeka. Isithi indoda kaNkulunkulu, angeke useze emzini wami umphongolo. Kodwa praise God ukuthi kwaba khona indoda kaNkulunkulu eyathi noma ngeke ngiwufake endlini kodwa ngizokubeka emzini wami. Qhubeka, qede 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 laleli verse. Kepha wawubuyisela eceleni endlini kaObede Edomi umGithi. Umphongolo kaNkulunkulu wahlala nabendlu kaObede Edomi endlini yakhe izinyanga ezintathu. Enyangeni ey'ntathu kuthiwa khona indoda eyavuma ngoba, haleluya, ibheka enhliziyweni yakho, anginaso isici, anginaso isici, ngoba fama umntwana kaNkulunkulu ubheke empilweni yakho, haleluya, into ezokusiza, bheke empilweni yakho ukuthi uNkulunkulu ungamsondeza yini eduze kwakho. Kuthiwa wawubeka iy'nyanga ey'ntathu emzini wakhe. Yebo, uNkulunkulu wambusisa. Qhubeka. UJehova wayibusisa indlu kaObede Edomi nakho konke anakho. uJehova wayibusisa indlu kaEbededomi nakho konke anakho. Ake sisho njalo. Ngoba indoda le kaNkulunkulu ithatha uNkulunkulu awesatshwe umtshali. Cela ukubekisa ngami ngoba ngingabekisa ngawe uzolimala. Owesatshwe umtshali okuthiwa umongameli ehola ibandla, kodwa wesaba ukubeka uThixo, haleluya, wamthatha wamsa next door emzini. Kuthiwa uNkulunkulu wawubusisa lowo muzi lo, wawubusisa lowo muzi lo. Bazalwane, ngingathi umphongolo kaNkulunkulu, haleluya, umphongolo kaNkulunkulu usesigangeni. Umphongolo kaNkulunkulu usesigangeni. Sikhonzele emahholo, sikhonzele emahholo, umphongolo kaNkulunkulu usesigangeni. Yabona nje abanikazi baleli bandla leli, kunesibusiso se-altar, mighty Jesus. Noma abantu kuthiwa abese ngaphambili abaney'nkinga beza kule ndawo, le ndawo iyindawo kaNkulunkulu. Nabathandazi beza kule ndawo bazothandaza, abaye eholweni. Thina siyibandla elingaka, sihamba siyaqasha. Wasifeyilile. Ngikhulume nje bazalwane ukuthi ngendlela ibandla lase-African Gospel Church eli rich ngayo ngabantu ababusisiweyo. Ngendlela ibandla lethu elicebe ngayo ngabantu uNkulunkulu ababusise ngayo. Kodwa uma uNkulunkulu angasisiza kube yilona lowo ethi awu angenzeli umtshali, ngoba umtshali uzokwehla noma kunini esikhundleni, kodwa ngenzela uNkulunkulu wami, ngenzela uThixo wami, ngenzela uNkulunkulu wami. Besingaphuma namhlanje siyakhile indlu kaNkulunkulu. Ake ufunde, buyela ngale kuziKhronike second chapter 2. Mighty Jesus. Funda u17, ala ku 17, 17 no 18. Sengiyagcina. USolomoni wabala bonke abezizwe ababesezweni lakwaIsrayeli ngokubalwa uDavide uyise ayebalile ngakho. uSolomon wayesethi into engizoyenza, ngizobala bonke abantu ukuze lifezeke icebo lokwakhela igama likaJehova indlu. Ngizobabala bonke abantu. Ngalesikhathi ebabala ke, wayebabala ngemisebenzi yabo. Kuthiwa ababazayo, abenza izitini, abenza ifenisha, ngokwahlukana kwawo wonke ama-material, ibhola maker, uma ngabe babesebenzisa iy'nsimbi, ababale kanjalo, ababale kanjalo, ababale kanjalo. Yes, qhubeka, qedelela. Kwafumaniseka ukuthi babeyizinkulungwane eziyikhulu namashumi ayisihlanu nezinkulungwane 3,600. Kubona wamisa izinkulungwane ezingama-70 ukuba bathwale imithwalo, nezinkulungwane ezingama-80 ukuba babe ngababazi ezintabeni, nezinkulungwane 3,600 ukuba babe ngababonisi bokusebenzisa abantu. Asiphakameni ke, simeni ke. Liphi elinye igama la? Esisindiswa ngalo. Alikho, alikho, alikho elinye igama elikaJesu. Kuthiwa indlela enza ngayo uSolomoni, wenza ngendlela kaDavide. Wayesebabala ngamagroup ukuthi abanye bazokwenza ukuthi. Abanye benza ukuthi, abanye benza ukuthi. Namhlanje ke bazalwane, sinama contractors senzela lokho. Kodwa uma kungaba khona othi mina ngale yami imali, nami ngale yami imali, nami ngale yami imali, sine speed point la, kube yilona lo, singagidisiza, kodwa yilona lowo afaka imali, abhale igama lakhe, afaka imali, abhale igama lakhe, le esenhlizweni yakhe, ngoba le mali esenhlizweni yakho iyona ezokwakha indlu kaNkulunkulu. Usenhlizweni yami. Usenhlizweni yami baba. Ubuhlungu kakhulu. Ubuhlungu kakhulu. Manikhumbula bazalwane, itende lacishe lasibulala. Ngathi enhlizweni yami, nase-ofisini, nasekomitini, naku-conference, ngathi akusophinda esikhathini sami ngimfake etendeni, ngoba itende licishe lasilimala. uNkulunkulu waphamisisa. Kodwa into ezosisiza bazalwane, ukhona omnye ubaba ngeke ngibize kubafundisi, okule indawo zasedrobheni, kunabantwana lapho abafundayo, bathole imali le yokufunda ikabani NSFAS, bakhipha okweshumi kuyo, benza konke kuyo, kodwa uNkulunkulu uyabenza ukuthi baqhubeke ngoba babambe izwi. Ikhona into ade fa uNkulunkulu akulwele yona, uthola ukuthi awusidli isono, uyathandaza, uzila ukudla, kodwa awuyenzi inkonzo yomnikelo. Ngithi ke namhlanje bazalwane, noma singasebenzisa lona le office leli, angazi obaba bazohlela lowo onhliziyo enza njani. Singeke sithi pledge hani bazalwane, kodwa uma ngabe besingenza njengokusho kaNkulunkulu, besizogcina ukubala, ibe futhi singenzeli thina, kodwa senzele uNkulunkulu wethu. Isizukulwane sesithathu emva kwethu siyofunda amagama leni yobe niwabhalile. Lo mnikelo lengucelayo, uma kukuhle kini, bhala igama lakho, wenze umnikelo. Sibona uma siphuma kulomhlangano, ngeke yini siyakhe indlu kaNkulunkulu, simenzele igama uNkulunkulu. Yekela irandi ukuthi liyehla liyakhuphuka, yekela upetrol ukuthi uyehla uyakhuphuka, ake wenze intando. Ngoba wena uyisiphephelo sami, lapho kuphila kwangukhona, uhlezi ngakwesokunene sika. Asiceli ma pledge kodwa umthandazo we commitment. Nami ngizosithenga isitini. Angizonibiza ngaphambili bazalwane kodwa ukuregister kuMoya Ongcwele uthi nami ngizosithenga isitini. Kwabanhliziyo evumayo bephamisa isandla ngesokunene. Amen abathi ngizosithenga nami isitini. Angizokubizela ngaphambili. Sikhona nami isitini esilingana nami ngizosithenga esilingana nami. Alibonge igama lenkosi. Ngimele lokho nje bese siyakhuleka. Siphakamise ngokukholwa. Ukhona into ubaba ayishilo lana bazalwane iye yangithinta. Lezi zinto ezenzekalayo bazalwane irandi liyenyuka ipetrol nani nani kuze kugcine kungena ngisho olimini lwami. Amen nangumshumayeli wethu kodwa kuze kugcine ngisengena nasolimini lwami ukuthi upetrol unje upetrol bese ukukholwa kwami ngiyaku wenze njani ngiyakuklinya ngiyakusuffocate ukukholwa kwami. Amen lento ekhulunywa ubaba noma liyanyuka noma liyehla sikhona kodwa isitini esilingana nabo. Sivala amehlo. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga baba wethu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Baba wethu ongcwele nesami isandla ngiyasiphakamisa. Naba abantwana bakho nezabi izandla basiphakamisile. Baba wethu ongcwele sikhona isitini esilingana nokukholwa kwami. Nami ngizosifaka. Akhona amandla akho Moya Ongcwele. Baba wethu ongcwele aqinisayo izinqumo ethathwa phambi kobuso bakho. Baba wethu ongcwele besiyaziphumelelisa. Dunyiswa Nkosi, dunyiswa Baba, dunyiswa Moya Ongcwele, dunyiswa Jesu wethu, dunyiswa Baba onamandla, dunyiswa Nkosi, dunyiswa Moya Ongcwele, dunyiswa Baba. Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Malibongwe lidunyiswe igama lakho. Thatha indawo yakho ke Baba egameni likaJesu Kristu Nkosi. Busisa abantwana bakho ume nabo Baba ngoJesu onamandla. Amen. Haleluya. Osukwini lakusasa sizoba nalo ithuba bazalwane lokulenza leli zwi Baba lishoyo. Khona umnikelo esiwenza sisonke, khona umnikelo owenza uwedwa. Ngenzela ukuthi ukuhlukanise. Kusasa sizoba nethuba lokwenza lo mnikelo. Alibonge igama lenkosi. Sithi Jehova ayakhiwe indlu yakho. Alibonge igama lenkosi.